Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Sidlule nemphefumulo eyishumi nanhlanu isiphihli sengozi esenzeke ku-R63 phakathi kwa-Adelaide nemaqome e-Eastern Cape namhlanje ezidatha kusa. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide media. Igama lami ngusibonga konke wakandwandwe Mothanda, ungangibiza intatheli eka-YouTube. Kuphangalale abantu abayishumi nanhlanu kwisiphihli sengozi esenzeke ku-R63 phakathi kwe-Adelaide nemaqoma e-Eastern Cape. Kubikwa ukuthi lesiphihli sengozi esenzeke namhlanje intatha sibe phakathi kwetekisi nemonto eyiven Isuzu. Ukhulumela ezokuthutha KwaZulu-Natal uNathi Bhinqosi uthe kusolakala ukuthi uhlobo lemonto iToyota Quantum ebisuka eqonqe ibheke eCape Town itholane phezulu neven iIsuzu ngesikhathi kwenzeka lesiphihli sengozi ebelisuka eAdelaide libheke kwaMaqoma. Kubekwa ukuthi abashayeli bobabili bashonele khona endaweni yesigameko, kanti ke amapassenger wona angu-13 ashone ujuqu khona endaweni yesigameko. Bhinqosi uqhube wathi uphenyo lusaqhubeka, amaphoyisa avule icala ukuthi ngabe kube yini imbangela yengozi. Ubese eqhubeka wathi le ngozi ishaqise kakhulu njengoba kade kwagcina kuba nengozi enje e-Eastern Cape nangoDisemba kaze kushona abantu abangaka engozini eyodwa. Uqhube wathi futhi nangama holiday phasika akaze bekubona okunje, kanti ke babe sebedlulisa namazwi enduduzo kubantu abathe bashiwa izihlobo zabo. Bafethu ke lazi indaba ezibuhlungu ngendlela emangalisa. Ngizofisa mina ukuze ukuphala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje ngiyathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.